kanza ukuthi ngivele nganeshwa lapha uvele waqala wathi ngingiza WhatsApp wami uthi ufuna ama verification code ngiqale i-roaming yami yangasebenza international roaming ebengiyenzile airport nganganaka ngoba lezi technology angizazi kangako kodwa ukuthe kusuka lapho ngabona namhlanje nje WhatsApp wami ungingiza waswala phakathi kuyapressa vele wavaleka hayi ngiyalandela ama verification code anginika ama options uthi angisende kuyinamba yami le inamba yami ayivezi ma message ngisho mhlawumbe agcwele ngisho kanjani lutho ngizokuthiwa manje lo muntu oni hambe khuthuza abantu efuna abantu imali angimazi mina lo muntu ubuka yonke into angiyibuka uhlona ifoni yami ngiyacela nje bakuthi ukuthi ngisiza bakwazi ukungisiza nazi ukuthi njengamanje akusimena lo online inambeni yami 063 akusimena nhlobo lo online angazi zoyithini lento ningisiza bafethu ningxomanele lapha South Africa nanomkhonazo bangamuzo efunda ama WhatsApp nama SMS abantu kushuthi ngenzeka ukuthi akwazi ukuthola lo muntu kuphi ubugebengu obusezingeni phezulu kanjena shembe umuntu avela beyimingi ngekho mina uganga udu shembe amiye in America mase ngibuyile ngizosho angikabuyile namba hamba isasebenzi WhatsApp ama usasebenzi sengizozamela mbaya khona la